and then ngihambeke. But before lokho sasilokhu sicinga umsebenzi ngikhumbula ukuthi usisi omncane had got a job phesheya. So nami ngaze ngathi if nami bengine chance bengahamba, and then we went and inquired ukuthi kuhanjiwa kanjani. Sathola ukuthi hayi awuhambi ngishadile, especially ngoba i-ophe. Because wawuhambi ngishadile awuhambi unomntwana. Ngathi okay, if we got divorced no husband athi ungahamba ke kusho agent. So yena wayesezo suggest ukuthi mhlambe we should get divorced, uhambe ephesheya wena uyosebenza imali sibe nemali in. Yabo ngibuka ukuthi qeda ukushada, why is he pushing me away? Yabo Angeke ngizine 2 years anniversary. Hey unyaka nawo nje yes usewuphelile yebo, kodwa nje sekufanele divorce ngoba nakho kufanele ngiyephesheya mina ngoba yini I can still get a job lana ngisasemncane. Yabo and understand ukuthi why ezokhuluma kanjalo, because siqeda ukushada nje besithe sofa silahlane nje kuningi sithembisene khona, why ufuna ngiye kude kangaka nawe uzosala wenzeni wena la. And you are starting to enjoy umshado manje. Yayibona leyo nto kusasemnandi, and naye ngapha uthi kimi ungahamba. Yabo nokuya empangeni I did not want to go, kodwa manje wayethena hamba. Okay ngahamba ke ngasebenza. Uqoshelwani lenga? I understand ukuthi ungathi umshado usavutha sakuyani emonthini. Yabo sakule part la khona ngempela we kufanele ngabe asihlukani. Asihlukani kuthiwa nje ba inseparable laba abahlukani in. And mind you futhi ngendlela kwakumnandi ngayo sasigqoka ama matching colors. Mezoshumayela waqala bingelela unkosikazi wakhe, yabo ngibingelela umkami uMamkhize, nimbona nje swenkile nje imina, and then ibandla ngokuphapha asimbona yo sukuma mkami obethi asimboni bese thina sukuma mkami bakubona, yabo ngisukumeke phela ke kumnandi ke ngoyivisa isandla ke we lesi snaring kanje.